Seliyikhetha mawala igumgedlela inkosi enkulu uBhombela isitimela samaMpondo ubaba mkhulu omkhulu phakathi amen. Impela ayiqondakali le ndaba yakhe uNkulunkulu ukuthi kanti usebenza kanjani, ngoba phela uyakusiza aphinde abuye akuyekelele. Ubevume kanjani ukuthi labantu behambe lonke lelizwe beze bezofika lapha bezobulala isizwe sakhe asifihlile yena? Yebo, impela ngeke uyiqonde indaba yakhe uNkulunkulu ngoba phela isona isizwe sakwaZulu ebesonile ngoba seyisukile emthethweni yakhe. Siyakhumbula ukuthi bagcine sebesebenzisa imithi enezicubu zabantu, sebethembele kakhulu ezinyangeni ngenxa yokufundisa ngabezizwe. Saphinde saphula neminye imithetho esasibekelwe yona uNkulunkulu njengoba phela sikhulumile ngabantwana bakwaNdaba kwaZulu phela. Laba ababeseqalile ukulalana bodwa, laba bendlu yasemqekwini ababefuna ukulala nabantwana basegazini. Lapho phela ukuze kwalamula yena, uChoko oyinkosana yakhona wabiyela umuzi wawuvala lo mkhuba owosuqalile ukwenzeka. Leyo nto yamnyanyisa uNkulunkulu. Nako futhi lokho kwasekwenziwa uyena uJama ethatha intombi eyayisikhuleliswe ngomunye umuntu, noma ngabe kwakuwumfazi womuntu noma kwase kuyingoduso asazi, ngesikhathi bekade behlasele khona phela ngapha ebuthongo. Lapha phela abuya khona esethi uzojiyisa umfazi womuntu. Lokho nako kwamnyanyisa kakhulu uNkulunkulu. Nawo futhi amaphutha enziwa nguyena uShaka uSgidi phela umlilwane amcasula kakhulu uNkulunkulu, njengoba ngisho nokuhamba kwakhe unina waba nesandla. Waphinde futhi washiya isiqalekiso esingasukumi phansi emva kokuba esebulayile esibayeni. Kwaphinde kwaba yiso futhi isiqalekiso sakhe uDingane ngokubulala umfowabo uShaka, embulala ngesandla sabafowabo ombopha kaSithayi phela noMhlangana. Waphinde lapho wathatha yena uMhlangana lona wambulala ngokummenzisa emanzini. Yiko konke ayengakufuni yena uNkulunkulu lowo, ukuthi uma ubulala igazi lakho, lokho kubanga isiqalekiso esikhulu emndenini. Waphinde futhi uDingane wabulala abaningi ababesondelene neLembe kanye nabafowabo. Wawucishe uqeda umndeni. Wasinda uMpande yedwa, naye futhi uMpande wagcina esenza isono sokuthi ahlangane namaBhunu ushawe uDingane. Kwaphinde kwaba yisono khona lokho, njengoba uDingane wagcina esefele ngapha koNgwavuma ebulawa ngamaswazi. Kwaphinde kwaba ukuye futhi naye uCetshwayo wenza amaphutha ukuthi abulale umfowabo lona phela owayezalwa uMaNtuli, uSimpoyiyana owayezalwa kanye noMthonga, owagcine ebalekile ngesikhathi ezama ukumbulala yena uCetshwayo. Kanti naye futhi uMpande wayelenzile phela iphutha ngoba lo maNtuli wayemganile wayengokubo kaBhibhi, lona phela owayesegane usenza ngakhona. Lokho kwakumenza ukuthi uNomatshali, njengoba udadewabo kaBhibhi, wayesawunina wakhe uMpande, phela awuthathe esibongweni lapho kuthathe khona ubaba wabo. Waphinda futhi yena uMpande lona nakhu phela esecasukile mase kubulawa umkakhe uNomatshali, eseshiya esingasukumi phansi isiqalekiso uCetshwayo sokuthi ngoke ngibone amamboze ebusa nenkonyana zawo. Phela amamboza lawo kwakuyibutho lakhe uCetshwayo elaligqishe ngenqwaba yabantwana baseNdlunkulu kanye nabantwana abazalwa ngamadodakazi akhona lapha eNdlunkulu, njengoba sikhulumile ngaye uSomkhela ukuthi naye wayekulo leli butho lamamboza, ezalwa indodakazi yakhona lapha eNdlunkulu ezalwa uyena uMpande, lena phela ekuthiwa nguNtikili. Naye phela uCetshwayo wagcina ezithathele yona phela indodakazi kaMsweli Mzimela lona wayenguNdunankulu kaMpande emveni kwempi yaseNdondakusuka lapho khona aguqise khona umfowabo lona ongumbuyazwe. Waqeda wayohlasela isigodlo sakhe umbuyazwe, wathatha konke kwakukhona ziyinkomo nezimbuzi, wathola kanye nezintombi ezazihlala khona esigodlweni sakhe umbuyazwe. Wafike waqoqa konke, wagcina esezithandela intombi yakhe uMsweli Mzimela, lena phela kuthiwa uNomvimbi. Iyona phela yagcina imganile wasezozala khona umntwana uDinizulu.
Phela isilo ocetshwayo lesi amaBhunu nawo amangisi ayengasithandi, ingakho ekade efisa ukuthi kube umbuyazwe oyizophatha ubukhosi bakwaZulu emveni kokukhothama kwenkosi uMpande. Ngoba phela amaBhunu namangisi ayibonile ukuthi ucetshwayo unemithetho eqinile futhi unamathele kakhulu kuyo inkolo yesintu, akafuni ukuphucuzeka. Kwathi noma eseyiyo inkosi ucetshwayo yalokhu elibambe njalo lelo gqubu amangisi, njengoba agcine ethumele impimpi lena engujantoni ukuba izomgada. Kodwa lo bhishobhi okuthiwa uJohn William Collins wayesewumngani omkhulu naso isilo. Uyena kuphela umlungu owathembeka kwaZulu. Lo mlungu phela uyena owaze wathatha nayo ingane yakhe ucetshwayo lena phela engumntwana uDinizulu ukuba ayoyifundisa iyohlala kwakhe, lapho eyagcina khona isijwayelene namadodakazi akhe lo mlungu lona, baphenduka abangani abakhulu. Lo mlungu onguJohn William Collins wahlupheka kakhulu, ehluphekela sona isilo, njengoba nezincwadi ayezibhalelwa uQueen wayengaziphenduli, kanye nabo abaphathi bakhe, abaphathi bezenkolo bezimishini abagcine sebemvalele ngisho imali yeholo lakhe. Bamucindezela ngayo yonke indlela, wagcina engasakwazi ngisho nokubuyela ekhaya. Wagula kakhulu, waphathwa ukhwantalala lo mlungu waze wagcine washona. Wangcwatshwa abantu abamnyama bemngcwabela kulo isonto lakhe leli eduzane kwepulpiti. Wasala amadodakazi akhe ehlupheka kakhulu. Nawo lawo madodakazi wagcina eqhamukile uSonsewu lona phela wawaxosha kulo muzi awayehlala kuwo, kwathiwa yindlu yebandla. Ubaba wenu bengasakholwa, phumani kule ndlu. Yena-ke ucetshwayo wayezithwele zonke iziqalekiso, kanti kunenye into embi futhi ayenzayo eyacasula kakhulu uNkulunkulu. Yilokhu phela akwenza ezintombini zeNgcuce ngo-1876. INgcuce lena kwakuyibutho lezintombi. Phela ngalesa sikhathi sendulo amabutho ezintombi ayiqondanisiwe namabutho ezinsizwa ukuthi ibutho lezintombi lizogana liphi ibutho lezinsizwa. Uma kade kubuthwa ibutho lezinsizwa kwakuye kuphele 5 years mase kubuthwa ibutho lezintombi lizogana leli butho lezinsizwa. Babe beshiyane ngeminyaka ekalelwa kwemihlanu. Kodwa leli butho lezintombi zeNgcuce lathi lisazilondolozile ukuthi lizogana nelinye ibutho lezinsizwe abashiyana ngeminyaka eyisihlanu. Kodwa inkosi ucetshwayo yawuphula lowo mthetho, ngoba phela yayenzela amaqhawe ayo ayeyizinkubela zempi, ingasakwazi ukuqhubeka nezimpi nalaba abanye abasebegugile bengamakhehla. Kwathi leli butho lenkosi mase lifuna ukuganwa, isilo ucetshwayo saphoqa ukuba izintombi zeNgcuce zigane lamakhehla kanye nezinkubela zempi. Kwathi leli butho maliya kulezi ntombi zanqaba, base bebuya-ke bezobika kuso isilo ucetshwayo. Sathi isilo ucetshwayo laba abanqabayo babulaleni. Nebala leli butho leli lafike lazibulala zonke lezi ntombi ezazinqaba ukugana. Ilapho khona-ke ucetshwayo wayilahla khona, wadinwa uNkulunkulu, wafa ngalesi senzo sakhe sokubulala izintombi nto eziphethe amafutha, zilinde abayeni bazo. Ilona cala elaba likhulu elenziwa uye ucetshwayo, ngoba lichazile phela igumgedlela ukuthi uNkulunkulu akafuni lutho ngezintombi nto. Wadinwa ngisho izingelosi ezingonomkhubulwane. Kwabe sekuphela iminyakana nje emithathu yase idumelana impi, ihlanganisa nesiqalekiso esikhishwe nguye uMpande esithi ngoke ngibone amamboza ebusa nezinkonyane zawo. Nangempela amamboza kawabusanga ngoba ayebhizi nempi, izibulalana kungaphansi nongaphezulu. Kodwa uNkulunkulu ongumenzi wezulu nomhlaba uyakujezisa, kodwa futhi yaphinde yakudabukele uma ususenkingeni, njengoba ekwazile ukuthi aphinde amlekelele ucetshwayo. Iyaguqa lapho igumgedlela, mzukulu amafutha omkhulu, ukutuwa intombi nesonga phakade ami.